Ke labo ababefile bengabe besafa kodwa bephile ingunaphakade. Labo ababefile bengabe besafa. Ngizomemezela kule ndawo ukuthi bonke abambelwa amathuna abo isitendo ukuthi kungene bona kuzongena uJesu. Amen bazalwane. Kuleli thuna lakho lenhlupheko akuzongena ke wena manje. Sekuzongena uJesu kulelo thuna. Kulelo thuna lakho losizi. Usuhlala iminyaka wena kulelo sizo kulo. Kulo nkingo kuyo usuhlala iminyaka. Bengizomemezela ntabama ukuthi lento ehlala kuyiminyaka. Namhlanje sangeni wena uJesu yangena ethuneni lakho. Amen bazalwane. uJesu yangena ethuneni lakho. Angazi ukwenzani emhlabeni lokho abantu bade bakwethela amagama ngakho kodwa uJesu yangena ethuneni lakho. Yakaphatha umfundisi ubobese khona into eyenzeka encwadini kaGenesis. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu uthi asenze umuntu. Lo muntu abe ngumfanekiso wethu. Lo muntu uqoqwa nje uqoqa umthathu ezulu. iTrinity yasezulu. God the Father, no God the Son, no God the Holy Spirit. Laba babexoxa wethu. Laba babexoxa bethi ke masenze umuntu. So ke uNkulunkulu wase esenza ke lo muntu. Amen bazalwane. Abemenza lo muntu ke abasebethile emnike ikhomani. Bathi lo muntu asifuze. Amen bazalwane. Lo muntu asifuze. Lo muntu akezokwenza intando yakhe. Kodwa uzosifuza. Umuntu ofuze yena wenza njengaye. Kwatha kangaka ebandleni ifuze kwathalatha kangaka ebandleni lenkosi ifuze ifuze intshebo yangaka nje ifuze umona wangaka nje ifuze uye libaba lelifusi. Lithi ke iBhayibheli mabethi ke senza umuntu asifuze. Lithi iBhayibheli ke basebembumba lo muntu. Lo muntu bambumba njengodongo. Udongo luhleli kwiposition yenyama. Malihleli kwiposition yenyama. Lithi ke iBhayibheli ke wasephefumulela kuleli udongo ngoba udongo bengeliphelile ngaphandle umphefumulo. Lithi ke iBhayibheli ke lo muntu wase enikwa insimi yaseEden. eGarden of Eden angeke ithole manje mfundisi ngobese. Ngoba bekuyindawo bekuyiplace of iglory kaNkulunkulu. Amen bazalwane. So ke iglory into akwazi ukuyithatha uNkulunkulu. Aphinde akwazi ukuyibeka. So ke zonke indawo engikhulume ngazo eBhayibhelini besikwazi ukuyithola. But le ndawo ebizwa ngeGarden of Eden ungawuhamba konke umhlaba ngekuyithola. So ke bazalwane le ndawo lithi iBhayibheli ke uNkulunkulu ubeka nesikhathi la khona ade hamba eyoxoxa noma ade beba ne-conservation no Adam loyo amdalile. So ke lithi ke iBhayibheli ke mabehlala bexoxa badibana kule Garden of Eden. uNkulunkulu ke kanti udalile okunye intshalo nakho konke ngifuna nje lapha bazalwane. So manje dalile usethi ke lingadli kulo muthi. Ningadla lapha.
Yes. nalapha Oh, mighty Jesus. kodwa kulo ophakathi ngoba lo usho ukuthi uma udle kuwo usho ukwazi okubi nokuhle. Yes. So lona udliwa. Yes. So lokho kumele ungadliwa nje uzothi-ke wazi okuhle nokubi. Kuthi-ke iBhayibheli-ke kanti kuney'lwane ey'daliwe nazo. Angazi lesi silwane sesiwulo sidala sasivelile. Asebesikhonza namhlanje. Awu, sebesikhonza namhlanje futhi ngobese. Yes. Ngoba sekukhona abantu bakhonza iy'nyoka namhlanje. Ayifuni ukuvuthelwa bazalwane. Ngoba ekhonza iy'nyoka bakuthwala enyokeni. Kodwa kuthiwe thina siyogcoba ofezela nazi iy'nyoka. Amen bazalwane. Ngoba singaphansi kwethu. Amen bazalwane. Kodwa kunabantu asebekhonza zona ukuthi imali soyithola kuzo. Amen bazalwane. Kanjani ngoba sinikwe i-authority yokuba ngaphezu kwakho konke. Ya. iBhayibheli-ke u-Eva usisi uxoxa lenyoka uJaziwe kodwa lapha le nto angasumbi khona akusho umlayezo Yes. ingadliwa lesi sishaya so-ke no-Eva ubengekho Yes. kodwa olunikwe umlayezo kaDama. Yes. U-Eva u-Adamu ayefika uthi-ke umama uzinethola sindlela uthi mina sengidlile hlala. Amen bazalwane. Yes. Uthi mina ngidlile hlala. Amen. Yes. Ithi iBhayibheli wayo kodwa-ke ukulahleka komuntu elahleke ideni. Yes. Waduwa ngifuna abazalwane ukuyiphrafrasa nje ibe fisha. So-ke umuntu walahleka ensimini yase-Edeni, egadini of Eden. So umuntu uma yelahleka kuleya ndawo uNkulunkulu wathi-ke kumele senze i-meeting yesibili futhi sikubese. Ngoba le meeting yokuqala it is problem. And-ke asikwazi ukuthi ngoba sithe onke umuntu okwenzele yanto ngoba u-Adamu ungubaba wabo bonke ushintshe ngoba siyinzalo yakhe sifana nabafile ngoba simfuzile yena. Nithe bazalwane uthi simfuze. Amen bazalwane. So-ke bazalwane kwadingeka ukuthi-ke thina sifuze ubaba wethu u-Adamu. Yes. Walahleka u-Adamu ensimini yase-Edeni. Kwaba khona i-second meeting ebekhona. Le meeting yesibili ivela-ke le meeting yesibili lithi iBhayibheli-ke uNkulunkulu wasebehlangana futhi ne-Trinity yakhe. Yes. Bekwehle umuntu esimdalile. Bekuyingxenye yethu ngoba bekukhona umphefumulo wethu. Lo muntu esimdalile bonke abantu bavele esibelethweni kodwa lo muntu simbumbile bazalwane. Yes. So-ke ngoba elahlekile nje kudingeka-ke sethi icebo bazalwane bayethu omunye singabecebo kuvela lapho singabecebo. So-ke bazalwane lithi-ke iBhayibheli-ke base behlangana futhi mabehlangana sebenza-ke elinye meeting bathi into ekumele siyenzeke manje ubani ozokwehla. Hayi. uNkulunkulu uhambe no-Israyeli kuvela uNkulunkulu lo Jesu bazalwane uyena lo ovele njengendwana ehlanga. Hayi. Yena ovele njengendwana ehlanga u-Israyeli ehamba athi-ke Mose ungashayi indwana kodwa phakamisa induku. Ungashayi akasawa ke muntu akasawa benza iphutha abamshaya esibhabhanweni akasawa benza iphutha.
Uyasa. Ithi iBhayibheli bathi-ke wena uzongena esibelethweni. Yeah. Bonke abantu esike sabathuma bazalwane, bonke abantu esike sabathuma bangenile esibelethweni, and bonke ababhali bey'ncwadi okukhulunywa ngabo iningi labo obuma babo bebezilungu. Yes. Ngigeda la Yes. omama babo bezilungu kuyavela obisaka bevela ukuthi umama wakhe ube yinyumba. Kuyavela oDavide bevela umama wakhe ube yinyumba. Umama wakhe noma engeyona inyumba uSamuel umama wakhe ube yinyumba. Amen bazalwane. Babevela ababhali okubhalwa ngabo baba abaningi bezinyumba. Kodwa sithola le ndoda nakali umuntu oyinyumba ngabathola abantwana nowaziwayo endaweni ukuthi abathola abantwana. Lithi iBhayibheli kwafunakala intombi esiphethe bazalwane. Ngiyabona bamhlanga mhlawumbe bengafunakala anginankinga nawo, kodwa ngalesa sikhathi kwafunakala intombi ephethe kahle. Intombi ephethe kahle. Uyayifuna intombi ephethe kahle. Intombi ephethe kahle uyayifuna intombi ephethe kahle. Yeah. Lithi iBhayibheli uma efika Yeah. uyakhuluma nje ukuthi uzokhulelwa umntwana. Kanjani? Ngoba ngidibananga nowesilisa. Angidibananga nowesilisa kaze ngilale. Ngithaba ngakhathazeki ngalokho, ngakhathazeki ngalokho. Ngakhathazeka uzokhulelwa wena umoya ongcwele. Yeah. Uzokhulelwa wena. Waye uzokhulelwa umoya ongcwele. Amen bazalwane. Waye ngene esibelethweni. Amen bazalwane. Lithi-ke iBhayibheli uJesu uma yezalwa uyozalwa bazalwane mkhulu banuthi lendaba izongazalwa ukuthi uJesu uma yezalwa lithi iBhayibheli wazalelwa esithebelekeni. Yeah. Wazalelwa endaweni noma esibayeni. Amen bazalwane. Yeah. Lithi iBhayibheli-ke kwakugcwele endlini ababekuzo. Ngithi kwaba nje namamithingi uMaria wahamba waye esibayeni wafike wabeletha khona. Hallelujah. Amen bazalwane. Lithi-ke iBhayibheli ma ebeletha. Amen bazalwane. Esebelethile. Lithi iBhayibheli encwadini kaMateyu lithi iBhayibheli kwavela inkanyezi bayilandela. Inkanyezi bayilandela kanti khona uzozalwa ongukhanya uzozalwa. So-ke loyo ozozalwa ongukhanya lithi iBhayibheli-ke bakulandela ukukhanya. Yingakhethi-ke makathabathe angilandele. Bazalwane baqaphele abalandelayo nje. Uqaphele ukuthi ukulandelana. Yeah. Hallelujah. Hallelujah. Athi ngifike bazalwane. Jesu masefikile kwenza konke amamele ade kumele akwenze esemhlabeni. Lithi-ke iBhayibheli uJesu kwakubhaliwe lasembhalweni ukuthi into ayehlele okusabafela. Futhi uJesu ubengihlelanga izinto eziningi kodwa ubehlela icebo elilodwa. Uthi-ke Amen. Go. awukumshanele ekhaya. Uphinde umshanele lo weplanga. Amen. Lithi iBhayibheli angifuna ukuphinde bazalwane ngathi kuthiwa bathatha umshanele. Lithi-ke iBhayibheli usethinge ofunayo ukungilandela nje. Lapho-ke uya emnqamlezweni. Uthi-ke ofunayo ukungilandela
ke sakhe isiphambano. Abeza bayithuka sabeza ulekelele. Makathabathe ke sakhe isiphambano angilandele. Makathabathe sakhe isiphambano angilandele. Efika Jesu umfundisi uGobese. Usinda kwaso akulingani. Nakulabo abangemuva. Because laba abangemuva ubusy ngento ethina yena yedwa. Kodwa uJesu phambili. Uphethe isono sikaloya naloya. Manje uJesu uyasindwa. Usindwa nje uJesu isono sabantu behlabathi. Sabo bonke ababonile. Lithi iBhayibheli waye wanaso. Esakhe isiphambano. Kodwa into abayayilwela ukuthi ke isiphambano asibi. Noma nginawa mina. Kodwa isiphambano ngeke sibe. Noma nginawa mina. Kodwa isiphambano asibi. Manager. Hello, manager. Hello, manager. Welcome. Khona izinto ngevume umlandeli. Kodwa usizwe awuphethe isiphambano umlandeli. Sosayita manje bangcwele. Sosayita manje bangcwele. Uma usabeklayita sosayita manje. Whatever people never. Sosayita manje. Sosayita manje. Lithi iBhayibheli makazithele. Umuntu oyithelile wolahlekela. Umuntu oyithelile. Yilabo bathi ngafika ensindisweni. Ngangisebenza ikhampani eholelayo. Kodwa ngafika ensindisweni ngalahlekela umsebenzi. Akubeke nokumlandela. Simlandeli ngoba siphethe izinto eziphathekayo. Kodwa simlandela ngenxa kodwa siphambano senza ukuthi leli vangeli ngamandla bangcwele. Ngamandla lento, ngamandla lento. Ngamandla lento yaphila lento. Yaphila lento. Isifanele. Usuyizaya mayisefika la ihlala phansi manje uthi uyizaya wambiwa ithuba la sifunde khona uthi kwakulungiswe ithuba kuleli thuna wathi ngizole ethuneni ngoba kunabantu asebesemathuneni kehlelethi ukuzoba landa ngoba kunabantu ade sebefile phela. So ke into engizoyenza ukuthi ningene ethuneni. Ngiyakhomba nayo ethi ke wangene ethuneni. Maye ngene ethuneni wavuka kanye nawo. Bakabona lafana. Kodwa ufile phela. Kodwa lo lesikhondayo ufile
ude wavuka. Ngiyamkhumbula omunye bayebhala ethi loyo mthandayo uyagula, ethi-ke usefile, athi-ke ngimfuna esenjalo, bathi esefile nje wathi na 4 days ethuneni. Ngiyacabanga ukuthi useyanuka, wathi ngimfune njalo. Lithi iBhayibheli-ke wathi ngincede. Uthi ngifuna amandleni ningishifitele lelitshe ningishifitele balishifitela esethuneni. Ngizodila nanosethuneni. Anelezebani ngizodila nanosethuneni. Bangoba esafuna ukuhlala kodwa kunento efundisa kunabantu uLazaro labesethuneni ezovusa uJesu wamvusa. Ithi iBhayibheli baphinde bahlangana, babehlangana bafuna ukumbulala isibili. Abekazalwane ithi iBhayibheli encwadini kaLuka, ithi iBhayibheli-ke bathi babehlangana bafuna abe uNkulunkulu. Abekazalwane bafuna ukubheka bazane bakhona abantu abazohlangana bahlangene abaningi noma abanye bethu kanti abazile ukuzokhoza kodwa bazothatha ama-miracle nento zabo. Abona bonke abathi Nkosi Nkosi abayobona. Uthi-ke nginqeni lelitshe lithi iBhayibheli abefika uzodila nephunga. Angazi bani onephunga oziwathi kwathiwa wena awusento yalutho ngezinto webazenza. Mamela mntana sekhaya nangu Jesu namhlanje. Ososizwe. Angazi iphunga onayo. Kungenzeka ube namakhesi asekhaya kini. Kungenzeka ube neqalekiso engenzeka. Ngenzeka ukuthi wathothelwa amapasi wena. Ngenzeka ukuthi wathothelwa izandla zakho. Into zakho ziyalandwa. Sonke sasiphelwe siyavuka kanye nawe. Ubeka ngobesabana. Basabane iBhayibheli-ke iqhubeka sebehlekela abantu samfuna uJesu owenza amabele ofisa umuntu esenuka. And ithi iBhayibheli babemplanela naye lo Jesu ukuthi siyombulala. Ngisize futhi. So-ke babemplanela ukuthi beyombulala. Ithi iBhayibheli-ke basebefuna ukuthi ngcono-ke siyorobha-ke le miracle ake ayenza noma lesibonakala esake yasenza kuLazaro. uLazaro silibulala isibili. Ufile okokuqala wavuka. Sifuna ukuphinde siyombulala. Masifuna ukuphinde simbulale sifuna abe uJesu. Kodwa uJesu ungenamandla. Sifuna kube uJesu. Kodwa sifuna kube uJesu ongenamandla. So-ke ukuze ingabi namandla ukuthi makubula kwamandla abe uJesu. Ngiyamsaba umzalwane ozoba umzalwane ngenxa yegcwele ethile. Ale umzalwane ngenxa yesudu ethile. Ithi isudu ingahlala phansi kube yisibesizwe sakhe. Ngiyamsaba umzalwane ozobonakala umzalwane phambi kwethu athe ngaba yedwa angazi.
abantwana. uMose unyuke entabeni uMose. Lithi iBhayibheli wanyuka entabeni 40 days and 40 nights esentabeni. Exoxa lithi iBhayibheli intaba yayisibekele ngomthuthu noma ngemthuneni. Lithi iBhayibheli uMose wehla wathi bayehla entabeni wehla nento angayazi. Wehla nenkazimulo entabeni. Wehla nenkazimulo entabeni. Ayehla nenkazimulo entabeni Mose. Lithi iBhayibheli babefika eduze nabo babemlindile ephansi kwentaba. Lithi iBhayibheli ngesebe yabuza bathi-ke Mose unyukile bewungenje. Ubuya awusafani njengendlela unyuke ngayo. Kunjani unyuka kwakhe? Indlela anyuke ngayo yawehla njengayo. Kodwa amandla omfulwa yabasekhona. Uma navuso kanye noKristu ubhekane waphezulu. Athi omunye wemuva udlulile. Sibheke phambili. Siyamlandela abazalwane. Athi simfuse nangey'nhlupho. Amen bangcwele. Athi simfuse nangey'nhlupho. Noma zikhona iy'nhlupho somlandela. Noma ukhona ukubambayo somlandela. Amen bangcwele. Abantu abamlandelayo akubona laba mfowethu, akubona laba abamlandelayo, laba bafike ngafaka kuwo emsebenzini ngase ngicoshisa. Kunalento bazalwane eveza ukuthi asimlandeli. Ngoba uyakwazi ukusizwa umuntu akuthengele idress. Uthi wangconywa ngale dress. Mayisethi lokunikile ngoba naye angazi ukunike ngenhliziyo enjani. Ethe kunikile wangconywa ngayo mase yakhuluma athi umbone nje yathi wayini usuka. Amen. Amen. So siyazina bazalwane abasizakele. Isiphambano bazalwane, isiphambano kwakuyinto eyayizosilanda. Sasizolanda isiphambanweni. Ihlala phansi. Sasizolanda isiphambanweni. Sasizolanda. Sasizolanda abantwana. Mhlawumbe ngiyakhuluma ngesiphambano, ngiyakhuluma kuseseni, ngiyakhuluma ngesiphambano. Ukuthi yaqala indaba yesiphambano. Indaba yesiphambano iyaqala ngokhulu. Amen bazalwane. Iyaqala ngokhulu kunduka uMose ephethe induku. Amen bazalwane. Induku yaphenduka yaba yinyoka. Amen bazalwane. Induku yaphenduka yaba yinyoka kodwa ingasekho esandleni. Manje isandleni iphenduka induku. Lithi iBhayibheli lendoda umpostoli Paul. Amen bazalwane. Lithi iBhayibheli ufika lapha kuleya ndawo wayotha kodwa umlilo usecishile. Lithi iBhayibheli mayesuka usithi-ke mangiyothenga inkuni umlilo usecishile. Uyahamba uyolanda inkuni. Lithi iBhayibheli mayelanda inkuni mayefika kanti inkuni zinenyoka phakathi. Njalo khona ukhuni kuvamisile khona inyoka. Ensimini yase-Edeni kukhona ukhuni ngoba khona inyoka. uMose khona ukhuni khona inyoka. Lapha kunomlilo ngoba ivangeli lethu ligumlilo. Ingakho umuntu emayebhana ethi lento beyigumlilo athi ivalelwe emathunjini. Amen bazalwane, ivalelwe umlilo lento ivalelwe. Singabazalwane bekhathi zomcimbi. Singabazalwane bekhathi zomcimbi.
Yabazalwane abakwaziyo ukuthi umlotha umuntu uzicishe Ubasekho. Ya. bayakwazi ukuthi umlotha uwenzekile. Abasemasha. Haleluya. Bazalwane angifuni ukukhuluma ngabantu kodwa ngifuna ukukhuluma ngento ethi kuyenzeka besikhonza futhi ngobese. Yes. And abantu abalandelayo baqaphele abazolandela wena bengayiluza ifocus yokulandela yena bengavelele kumfundisi. Athi umfundisi engatribheka awe umzane awe baqasuka kangaka abazalwane ngokulimala kumfundisi ingoba bebelandela yena kanti olandela uJesu akalibali umfundisi kodwa yena ngoba yena usaziphambano. Amen bazalwane. Umuntu owazi isiphambano akasena nkinga nentutshiso ngoba ubambelele esiphambanweni. Yes. Ay, yakuzwa. Isiphambano